uRamaphosa kumele ahambe, kusho iMK Party. Isikhulumi seMK, uNhlamulo Ndlela, uthi bazongena kumhlangano wokuqala wePhalamende wesinqumo senkantolo. Iqembu loMkhonto weSizwe Party, iMK, selikuqinisekisile ukuthi lizohambela ukuvulwa kwePhalamende. Kodwa-ke, lokhu kuzoncika emphumeleni wecala layo ebhekene nalo neKhomishini Yokhetho yaseNingizimu Afrika, i-IEC. Umkhulumeli weMK Party uNhlamulo Ndlela uthe iqembu leMK Party liphawule ngokukhathazeka imibiko yabezindaba emibi eveza ukuthi sesishintshe umbono wethu mayelana nesinqumo sethu sokungazibandakanyi nePhalamende ngenxa yokukhwatshaniswa kokhetho i-Independent Electoral Commission okuyi-IEC. Kubangele ukwebiwa okukhulu kwamavoti eqembu leMK Party. Sithanda ukugcizelela futhi ukuthi isikhundla sethu asishintshile ngokuthi sizobamba iqhaza ezinqubeni zePhalamende kuphela uma icala lasenkantolo liphethwe ngempumelelo. Uthe iMK Party iyayihlonipha intando yabantu akuyibona abakhethe ubuholi bayo ePhalamende ukuthi phakathi kokunye iguqule umthethosisekelo wamanje futhi iqinisekise ukudliwa komhlaba ngaphandle kwesinxephezelo. Khona manjalo uRamaphosa kumele ahambe, kusho iMK Party ngemuva komhlangano okhethekile we-NEC. Isikhangiso ngemuva komhlangano okhethekile we-NEC ye-ANC eMjahweni, uMongameli Cyril Ramaphosa ungene ezinkundleni zokuxhumana eBeachwood Hotel eBoksburg lapho ebeka khona uhlelo lokubumba uhulumeni wobumbano lwesizwe, NGU. Iqembu loMkhonto weSizwe Party, iMK, ngeke libe umfelandawonye ne-ANC. Inqobo nje uma uCyril Ramaphosa esengumongameli weqembu. Kalula nje, leli qembu lithi uRamaphosa akashenxe esikhundleni. Lokhu kugcizelelwe isikhulumi seMK Party uNhlamulo Ndlela okhulume nentatheli. Asicacise, sifuna uRamaphosa ahambe. Siyakhuluma ne-ANC sihlangene nayo namhlanje, kodwa akusiyo i-ANC kaRamaphosa. Baqinisekisile ukuthi uyaphuma esikhundleni. Kukhona abangaphakathi ku-ANC abangafuni ukuthi ahambe ngoba bavikela izimfuno zabo. Kodwa kunokuvumelana kwabaholi abaqavile be-ANC ukuthi kumele ahambe ngokwezimfuno zezwe, kusho uNdlela ukhulumela uMkhonto weSizwe Party. Ukuphawula kwakhe kuza njengoba iDemocratic Alliance, iDA, ikubeke kwacaca ukuthi ngeke ijoyine i-ANC ehlongozwa iGovernment of National Unity, GNU, uma iMK, EFF noma iPatriotic Alliance beyingxenye yayo. Bobabili i-EFF ne-MK sebesho kaningi ukuthi ngeke basebenzisane ne-DA. Ekubeni iNkatha Freedom Party, IFP, ivumile ukujoyina iGNU ehlanganisa ne-ANC ne-DA. Njengamanje, i-IFP ne-DA baphethe omasipala abaningi KwaZulu-Natal. Lokho kushiya i-ANC iseyiqembu elikhulu yize iningi layo lehlile, okumele ikhethe. Kungaba umfelandawonye ne-DA ngaphandle kwe-MK ne-EFF noma isivumelwano esibanzi sabamnyama ngaphandle kwe-DA. Kodwa ngaphandle kwe-DA kunezithiyo eziningana ezizodinga ukweqiwa ngaphambi komugqa wokuqeda we-GNU. Kodwa nangaphandle kwe-DA kunezithiyo eziningana ezizodinga ukweqiwa ngaphambi komugqa wokuqeda we-GNU. Lokhu kuhlanganisa nesicelo se-EFF soMnyango Wezezimali, indima kaSomlomo wePhalamende phakathi kwezinye izimfuno. Izindaba zangalesi sikhathi. Stay connected, stay informed.